Kimi khuluma Nkosi kimina, khuluma, khuluma, khuluma Nkosi kimi, khuluma Nkosi kimi, khuluma Nkosi kimina, khuluma, khuluma, khuluma Nkosi kimi. Zambule, Zambule Nkosi kimi, Zambule, Zambule Nkosi kimina, Zambule, Zambule, Zambule Nkosi kimi. Sisakhuleka. Ngithi masithathe zonke inkinga zethu nokuhlupheka kwethu nosizi lwethu nezinkathazo zethu esinyusele entabeni uNkulunkulu. uNkulunkulu uyezwa futhi uyasazi uma sinyusela kuyena, uyakuphendula umkhuleko wethu. Ngithi nawe sisakhuleka, nyusela konke, uthi ubusise inkosi, sengihambile amakhilomitha ngaze ngazofika, ngibusise osukwini ukufika kwami mangabi yini yize, kodwa mangibuyele emuva ngenjani, ngenze njani, ngibusisekile, ngiyithathile zonke iy'nkathazo zami, ngiyithathile zonke iy'nkinga zami zasemakhaya nenginazo, ngayinyusela kuThixo. Baba, ekuseni nje sithi siyabonga ukuvuka, ukubona nantu usuku lusha. Abanye abavukanga baba, abanye bahambile ekuseni nje, sebeyiswa ey'ndaweni zasemamoshwari, kepha thina uthandile ngothando oluyisimanga, uthando lwaphakade, ukuba sizohlangana kuleli khaya likaMbeja, sizokuzwa izwi lakho uNkulunkulu. Izwi lakho liyisimangaliso, izwi lakho liyaphilisa, izwi lakho liyisimanga. Sithi sibusise uNkulunkulu wethu, ukuhlangana kwethu mangabi yizeleze. Sithatha yonke imithwalo yethu, siyiletha kuwena uNkulunkulu, sinyusela entabeni lapho ukhona. Sithi izwa Nkosi ukuhlupheka kwethu, yizwa Nkosi ukukhala kwethu, yizwa Nkosi nezingane zethu azikho, sishile. Sicelela Nkosi ukuba kwasengathi lapho kungaba la isele khona, ngaba khona inhliziyo nonembeza ozosebenza, singafiki sesizwa kuthiwa ingane ethize ijabulile ngoba umama behambile beya le enkonzweni, yasala ihambela indlela zayo, yahlangana nokufa. Baba, siyacela ke kubalonde nabantwana bethu esibashiyile emumva, ngoba izinto singenazo zokubathatha, yingakho sibashiyile. Besithanda ukuba nabo. Baningi abanye bashonela bafowethu, abakwazanga ukufika lana. Siyababeka futhi, sithi Inkosi mabathathe imithwalo, banyukele entabeni, bethi wena uNkulunkulu khona. Noma behambile abefundisi bezilana, kodwa wena unathi, awushiyanga namakhaya ethu. Siyakholwa Nkosi ukuthi wena ukhona, uwalondile. Sibusiseke baba kukho konke okuzokwenziwa, kusacula, kusahamba, uyisuhlelo. Mawusibusise baba ngobusiso lwakho lasezulwini, ubusise bonke ikhuluma izokhuluma egameni likaJesu, bayizwele Inkosi. Umoya wakho Nkosi ubakho ungabadilizi. Sibusise njalo Baba, siyasibeka Nkosi esandleni sakho esisindisayo, uthi bonke abakholwa egameni lakho bayosindisa. Siyakholwa Nkosi ukuthi uzosibusisa ngezindlela eziningi, siphuma sibuyele emakhaya sibusisekile. Sibonga nokungena emagcekeni kaBaba uMbeje, sithi libusise leli khaya. Sesingene eNkulunkulu, ungena kwethu mangabe kungena nje silethe iziqalekiso, kodwa silethe izibusiso zakho uNkulunkulu, uthi ahlumeleliswe ekuphileni kwakhe Nkosi, nomama wasekhaya nabo bonke abasekhaya babone ukusha, kuthi izicelo zakhe zonke ayinyusele kuwena Jehova, ziphenduke leyo mthwalo iphenduke ibusiso Baba. Kuthi sonke, nami ngiletha abantwana bami bonke, ithi Nkosi uyababona lapha bekhona, basize uNkulunkulu wami. Ngilethi isikhaya lami kule ntaba engiseyona Nkosi, ukuthi mawuphinde ngilethi isidingo zami zonke, ngilethi nami nomama wasekhaya, sithi Baba sibusise ngobusiso lakho lasezulwini, ukuba imithwalo Nkosi ishiywe phandle, ishiywe phansi, ngoba isango lincinyana. Amen. Shiya phansi imithwalo, shiya phansi.